ekuseni edakwe isiminofu ebese uyokhipha abantu bokufika. Asikwenze sisonke ukuze bengenza ukwazi ukuthi ubani ufanele bemhlasele. Yekani lento yokuhlupha amaphoyisa kancane kancane siyovala isitolo ngoba uyoyifunela iluzi nje. Uyabo. Ake nime ngalokho laba abantu bazohamba laba abanayo nabisho. Abanayo isho uma ungababuza ukuthi bazohamba bazothi cha utshelwa yimina bazohamba. Bazohamba bonke la. Kodwa lokho sizokwenza ngokuthi nilalele, nihloniphane, nihlonipha amaphoyisa, niwayeke noma ngabe kuthiwa khona ilazi ukuthi liyaganga, liyekeni. Sizosusa umuntu okufika thina bese siyabona ukuthi lizoganga kanjani. Engasekho. Ningaxabani nalabafowethu abangamaphoyisa ngoba abanye babo kuganga abantu abadala kunabo, kuganga abaphathi babo. Iphoyisa elincane-ke selizokwenzani iphoyisa elincane uma kuganga umuntu omdala emsebenzini. So-ke nizothi nixabana namaphoyisa, athi nixabana nephoyisa elingenamandla vele. Thulani, asidileni neproblemu, ningawaphazamisa amaphoyisa. Ningayethuki inhlamba manisebenza. Manithi lesisitolo sivale, shonini ukuthi nje sivale lesitolo kuphela. Ungabe usuthuka inhlamba. Ake ngibuze nje. Uma singathi sithatha isinqumo nje sokuhlala la emgwaqweni amasonto amabili njengoba beyivalile itolo bangayivula yini? Ikhona yini inhlamba engiyethukile mina ngoba kade ngithi ngiza la. Ngikhiphe nje iposter yokuthi ngizalaza avalwe itolo. Yini bangalokho? Ukuthi as much as sifuna beyivale itolo, kodwa nabo bangabantu siyabahlonipha, sikhuluma kahle nabo. Manje bayabona vele ukuthi akekho umuntu ongathethi hamba ebekhuluma kahle kanje. Bayazi vele laba bayazi bayakutadisha lapha. Ngiyashayana weingane zakwethu mina. Ngishayana impela nje ngiyashaya. Nabo bayazi ngoba bekhona nje ukuthi ngiyashayana. Abangabangani babo ababatshela ukuthi sesiqeda unyaka we12 12 years sincenga uJuly bekuyinyanga yokugcina. Uyabona nje ubuphela nje ngomhla ka31 bekuyinyanga yokugcina. Nakho kuzokwenzeka kusuka manje ngoba ngimela maphoyisa. Sicela maphoyisa, please protect these people. Please protect these illegal foreigners. Thula ngokulibele, thula ukulibala lokho kwenza ukhulume ngisakhuluma. Thula. Ngoba vele amaphoyisa azonibopha ngoba nenza izinto ngokungenangqondo. Thula, uyabona njengoba ngikhuluma. Thula. Mawukwazi ukwenza, phuma la uhamba uyokwenza ushiye la thina. Thina siya strategize amasebenza. Ingakho abantu bokufika behamba. Abo Paulina lapha. Mapoyisa, please protect these people by telling them not to open these shops. Please.